Angibingelele bonke abathandi bomculo wesintu kaMaskandi. UJezekhulu obingelelayo. Bafowethu, kufuna ngisho ukuthi singamaciko sisonke kaMaskandi sididekile, asikwazi kumele sikwenze nokufanele singakwenzi, njengoba kunomnethiwe abafowethu ababili kwi-Song of the Year Top 10 yoKhozi. Funa nazi ukuthi ngampela ngampela isididile lento, ngoba kuye kube ngcono uma kusuka kunomnethe umuntu oyedwa, usuke wazi ukuthi kuphushwa lowo muntu uzomela umaskandi wonke jikelele. Uma sebebabili abantu awusazi ukuthi ufuna uthathe liphi isayidi, ngoba manje umuntu ufuna athathe isayidi, uyabo. Ingakho uJezekhulu noma abafana bomgqumeni bagcina sebenza iphutha lokuthi begcina bephusha enye genre ongeyona umaskandi. Kuyiphutha lokho as indlunkulu thina kufanele ngempela sikhombise ngaso sonke isikhathi usindlunkulu yomaskandi, sime nomaskandi. Kodwa kube yikho ukudideka ukuthi umuntu ufuna enze kanjani. Bengithi ngibalekela khona ukukhuluma ekutheni uma ngiyiphushela enye into engahlangana nomaskandi mhlambe akuze ukukhulumisa. Kwasho ukuthi ke kwakhulumisa khona kunjalo, ngoba bengibuka ukuthi mangaphosta uKhuzani vele sengigadlile kubalandeli bakaMthandeni, uma ngingaphosta uMthandeni ngiphusheni vele sengigadlile kubalandeli bakaKhuzani. Bafowethu, ipolitiki kaMaskandi lesiyenzayo ngokwebhizinisi kuyawubulala umaskandi. Kunamhlanje sididekile nje is because of yepolitiki omaskandi. Ngigcine ngenza iphutha nami ngenxa yayo ipolitiki, ngithi ngibalekela yona njalo ukutheni ngingaphushi amaciko kaMaskandi, ngiphushe i-hip hop. Kwasho ukuthi sengigadlile. Bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu kubalandeli, kumaciko. Kuye kube kuhleke uma umculi ube no advisor abakwelulekayo. Nginenhlahla ke mina ngoba khona abantu ukuthi mase ngiphambuka bengithinte, even ngisho abalandeli omdavu onto zakhe bayafona bethi qha uphambukile la. Ngithi ngibeka lezo izathu bodwa bengafani besho bethi bengafanele kwenze kanje. Bafowethu, sigcina simosha nje ipolitiki yomaskandi, ngoba iyawubulala nje umaskandi, ngeke futhi uye phambili umaskandi. Siyibulalela thina ngokuthi singakwazi ukuthi umaskandi siwucabangele, siyicabangela isithini ukuthi mina mase ngiyi-right anginendaba negama le-genre engiyenzayo ukuthi likhula kangakanani. Umaskandi usalele emumva kakhulu bafowethu, okumele ngabe siyabambisana kwezinye izinto. Uyabona nje umaskandi usohlukanisa unyaka kabili ngokubambisana. Kulo nyaka sididekile sonke, ngiyacabanga ukuthi nabalandeli badidekile. Okokuqala ukube mhlambe iqiniso likhona kumaskandi, bengeke kuze mhlambe kungene ama-artist amabili kwi-top 10. Kuhle khona ukube mhlambe ayikho ipolitiki kumaskandi, ku-right, siyabonga futhi ngiyababongela abafowethu. Into kufanele ingabe yenzeka kube lo mculo siyawazi ukuthi siwuthathe sikubeke phezulu. Ngabe ke manje kuliwa nendoda eyodwa ephushwayo ngaphandle kokuhlaselana, ukuze umaskandi uzophinda uhlukanisa unyaka. Angiboni amathuba ekhona ngoba amavoti azohlukana manje, amavoti eshonele eshonele, nabaculi badidekile, abazi ukuthi ufuna bethathe liphi isayidi. Uma kwangena ngapha uhlaselwa ngapha, uma kwangena. Yingakho ngenza iphutha ekhulu ngagcina sengiphusha uBig Zulu. Bengithi ngibalekela khona ukukhuluma kanti sengigadle kumaskandi jikelele. Bafowethu, baculi, balandeli bakaMaskandi, ake nihlale niyibuke lento yepolitiki ngeso lokuthi ngampela umkhakha kaMaskandi kukuphi la sukusa khona ngale politiki eyenzakalayo, ukuthi abantu abajuli futhi abakwazi ukusola iqhawe labo uma libe wrong, abakwazi futhi ukubona ingoma yeqhawe layo ibe ncane ngale politiki, ngoba wazi ukuthi enithanda iqhawe lakhe uzoyiphusha ingoma yeqhawe lakhe noma ingafanele ukungena kwi-top 10. Uyabona Into engilethe la ukuxwayisa nokwakha, ngoba nami ngakhiwe ngasolwa, ngabona nami iphutha ukuthi akufanele ngumaskandi noma ngiyindlunkulu ngigcine ngiphumela obala. Bengakhona ukuphumela obala ngomthetho, bengithi ngibalekela ukuthi ngingagcini ngifake oyedwa walaba bakhona, ngihlaselwa walandelwa lo omunye, ngiphinde ngithi ngifake omunye, kube njalo. Ukudideka, ngididekile namanje. Ngifisa ukuthi abalandeli nabaculi ke besitshele ukuthi njengamanje ikuphi okufuna siwenze emkhakheni kaMaskandi ukuze udle umhlanganiso, ngoba kufuna kube yedwa umuntu ozovotela. Singasho ukuthi sibafisela inhlahla bobabili, kodwa ngeke bewine bobabili. Uyabona, ukudlala nje ukuthi ubafisela inhlahla bobabili, ngoba ngeke bewine bobabili. Kusuke kukulungisa nje isimo, usuwenze ethi inkulumo yakho uyibeke kahle ku social network, kodwa empeleni ukuze uMaskandi win, bafowethu, sitsheleni ukuthi ubani okufuna simphushe phakathi kwabafowethu bobabili. Angiyona ingilosi, amaphutha ngiyawenza, ingakho ngithe angibuye ngikhulume, ngichaze kuthini sididekile kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Bafowethu, ngiyabonga. Alikho isoka elingenasici. Ngibonga kakhulu ekutheni engathi lento engikhulumayo ngayilalela, niyifake enhliziyweni, niyihlaziye futhi inkulumo engiyichazayo ukuthi kahle kahle le politiki ekhona iyasilimaza kwezinye indawo. Yingakho singahlonishwa nayo eminye imikhakha. Nathi sigcina sesihamba sesigosozela kweminye imikhakha, singakwazi ukuyimela ngomaskandi, ngoba kwathina asihlangene, kuhlukene baculi, kuhlukene balandeli, ngisho abasakazi bakhona kunjalo nje, uyabo. Manje ilento ke esididayo kunamhlanje, sigcina sesenza amaphutha nje. Ngiyabonga kakhulu.